Uyabiza njalo. Ma. Angiphe na remote la. Ne remote ungavela uyithathe. Zane la izimbiza wena. Wangibhedeli mina. Angiphe remote. Thatha. Daku ngabuyela kamereni. Zanele. Ma. Ngibona yangu bona kagani kwamandisi ngakhodola. Yo. Mama mina uze asicela kwamandisi ungacela manje ukusaku ngoba useduse kwakho ayibiza mina. Uyathana ungifaka. Yo. Angeke ngiphinde ne. Please. Thatha. Yawe ukushaya. Zanele. Ma. Hamba nje uphinde kusukela sokhela esazophaka. Wona umuntu sikhabana ngabo meveze uphinde bizokuza ngosendlini eyi1. Hayi ngiyadara ngishona kuzivalela kamereni akasida nasimemeza. Hamba ngibisi. Phinde lathi mama uzophaka kule sokhedi. Okay ngitshela ukuthi ngiyeza. Athi uyeza. Ngitshela ukuthi asheshe ngilambile mina ngeke ngipheke amaqeda ngiphake futhi. Athi mama sheshe ulambile yena. Yathi Zanele ngitshela ukuthi ngilambanga nje bengiphake. Anandaba mina ukuthi ulambile noma usuthi thina silambile. Mbizi ngitshela ukuthi usezoba. Hayi noma ubuzishumana nami ukuthi la ngifike nendlela. Bimeza yena uphinde lesendlini eyi1 uzokuzwa kahle. Mina ngiphindishana nama-update ami ngiba imesenja yenu ayisuka. Yo.